eDavos ngokujwayelekile ngabe leli dolobha elincane elithandwa izivakashi liyabhukuza ngabaholi bamabhizinisi noma ngabe bamazwe omhlaba kodwa kulonyaka akunjalo ngenxa yombhedukazi wegciwane iCovid-19 ngakho ke uMongameli Ramaphosa wethule inkulumo kwenkonzo yalonyaka elapha ekhaya uduse imizamo yeNingizimu Afrika yokulwa negciwane iCovid-19 nezinyasho zikahulumeni zokuvikela abantu abantulayo kumthelela omubi wokuntenga kwesimo somnotho njengamanje ubese ehlaba ihlikiza amazwe anothile ngokunqwaha nemigomo ekhona njengamanje wathi lokho kukhinyabeza imizamo yokunqoba igciwane emhlabeni wonke. The rich countries of the world went out and acquired large doses of vaccines from the developers and manufacturers of these vaccines. And some countries have even gone beyond and acquired up to 4 times what their population needs. And that was aimed at hoarding these vaccines. And now this is being done to the exclusion of other countries in the world that most need this. uMongameli Ramaphosa usebenzise leli thuba ukuqhakambisa isivumelwano sohwebo olingenazihibe kwiAfrika yonkana. This is possibly the most important initiative that the African continent has embarked upon. Our forebears, our founders, wanted Africa to act together, to be integrated, and it has taken us some time to arrive at that. And integration means much more when it affects the economic lives of the countries of the continent. We're a market of 1.2 billion people, and it's a growing market as seen by everyone around the world. uMongameli uphethe inkulumo yakhe ngokuthi inkinga umhlaba obhekene nayo njengamanje ngenxa yegciwane iCovid idala ithuba lokwakha kabusha ezomnotho ukuze kuhlomule wonke umuntu. Mbongeni Mothwa, SABC eGoli.